Hello everyone, welcome to Pambatha Kamanqaza TV. I'm here to update you of what was happening eNimba namhlanje mhla 13 May 2026. Sikhumbule uzethu ufike nesigaxa sendaba kamabandla ezosho ukuthi uMrs Zondo aplayela iparole ukuthi uLwandle asheshe aphume ejele. Namhlanje uThumeka uhleli kusofa ucabanga nentokazi zethu. Uyabona nje ukuthi lento iyamvusela ngamanxiba. Abalokhu bezama ukuwavala kodwa kuvele kuqhamuke into esiceleni iwavusa. Lapho uyakhala bakithi uThumeka uhlathi asondele kuye azombuza ukuthi wenze njani ebese yazikalela bakithi uThumeka ukuthi kwenzeka kanjani ukuthi umuntu obulale ingane yabo engakutholi ukujeziseka ngokwanele kodwa athole iparole. Azama ukufonela uNoncebo ohlathi ngoba efuna ukuzwa ukuthi yenzeka kanjani into efana nalena ngebhadi angayibambi uNoncebo. uLazarus utshela uZoleka ukuthi kumele batshele ubaba wakhe noma kaAzande ukuthi kwenzakaleni ku-Azande bengaze bezwe ngabanye abantu ngebhadi angabatholi athole ukuthi abekho baye kubuka makaLazarus. Wathi uLazarus kusho ukuthi bayokhipha imfihlo ngokufa kukamama okuyilapho aveze ebese biza khona uZoleka embusisa ukuthi ngempela kwenzakaleni ngokulimala kuka-Azande. Wabheka phansi uZoleka uyabonakala nje ukuthi yonke lento abeyikhuluma izolo ayikho neyodwa eyiqiniso. Wabese ebuza uLazarus ukuthi ubone kumakhamera yini ukuthi kwenzakaleni. Wathi uLazarus amakhamera ayafayiza uma kumele eveze ukuthi kuba kuka-Azande kuphula ube kanjani. Wabese esho futhi ukuthi mina Zoleka ngiyakwazi and akekho umuntu owazi more than mina lana. Washo khona ukuthi wena if ukhuluma iqiniso ukubuka ngqo ey'nhlavini zamehlo awushalazi. Wathi kodwa izolo ubukhuluma ubheke phansi ungafuni ukungibheka okusho ukuthi yonke lento obuyikhuluma ibike lona iqiniso. uZoleka ulethela uLazarus itiye abe esihlala khona lapho eceleni kwakhe okuyilapho uLazarus ebuze khona uZoleka ukuthi wayecoka. Washo khona ukuthi uqhawekazi usamncane usane-future ebright kodwa ubesemtshelile uqhawekazi ukuthi ubambe uAzande noBill bekhuluma behind her back and igama lekhampani bekubhalwe uAzande kodwa iadiye bekungaqhawekazi okuyilapho uLazarus abesemcela khona ukuthi hhayi indaba yezimfihlo bavumelane baze bahagana. uZoleka noLazarus beza esibhedlela ukuzobona uAzande bathena nje sebazongena nje emnyango kaAzande. uZoleka wacela uLazarus ukuthi angakhombisi ukuthi useyalazi iqiniso ukuqhawekazi. Bavuma bakithi uLazarus waqhamukana noNceba khona lapho ezibalisela ukuthi bekusa-right njengoba besashonelwa umama wabo hhayi indaba yesinye isidumbu futhi. Kanti kuzoqhamuka noma ka-Azande kusenjalo abuze uLazarus ukuthi umntanami ushonile yini. Athi uLazarus cha akashonile tabs. Ebese yabuza ukuthi kwiphuli aze angene khona ophushwe ubani. Bakubukane benoZoleka uLazarus. Ngiyayibamba lana ungakhohlwa ukucindezela notification bell nosubscribe noma usho umbono wakho. Bayo.